sanibonani emakhaya sanibonani bafowethu. Silapha endaweni yaseDube iMaskandi Podcast Talk Show ihambisana neBadedeni Music Festival ezobe ingomhla ka13 le eNewtown Princeton. Namhlanje ngosilapha eDube Activation sinendoda lapha insizwa elishaya umculo waMaskandi mfowethu koyibathi bani igama lakho? Sanibonani nonke balandeli bomculo nawo wonke umuntu ozobe ebuke lo mbukiso. Igama lami nguQhaweli Namandla ngumfo kaNcobo uMapholo bashiya amandla bazoshumayela. Awu suka. Ya ngiqhamuka khona lapha eDakra leMpumalanga. Hayibo. Dakra khona eMaskandi kaDakra leMpumalanga. Ucula isiSwati umculo isiZulu. Awu ngicula isiZulu ngqo. Yilo umZulu waseMpumalanga umZulu nya. Okay mfowethu. Yeah. No mfowethu awusho namhlanje ubonani kwenzakalani namhlanje ubulapha nje ukwenzakalani? Hayi ngikubona lana ukuthi hayi amadoda ayasebenza impela ngoba sesiqalile sesibingelela nani okuningi nokuningi sokubona makuloku uhamba umcimbi. No abantu bafethu abazobona stage bazobona istage mfowethu. Konje ingoma yakho nayo ingoma ekhona ithini ngoba khamba ingoma yakho uzaleni kuba digital stores. Hayi ziyatholakala khona ubhale Qhaweli Namandla na ku Facebook ngiyatholakala nguQhaweli Namandla SA lapha ku Facebook uyangithola yonke indawo. Okay mfowethu. No mfowethu asibonge mfowethu sizokubheka hle uma ususa stage ukuthi wenza kanjani. La kuBadedeni mfowethu zobukhona yini ngidedeni mhlawumbe khona ukukhona ukuzwela abazokwenzela khona. Hayi ngiyabona khona usuke bekhona ukukhona nami ngiyobe ngikhona but mina ngiyobe ngizobukela nami ngibuka amaciko eshiyelana inkundla. Yo kusho la usole umuntu othi ngoba la akaqashwanga lelanga lana ake esaya emcimbini. Hayi angisile umuntu mina. Kulamhlanje omunye sasa uwe. Ngoba usho nje ebhuti mina ngiyabonga abaqhashe kahle kakhulu laphana. Awukhalazi. Angikhalazi isitana. No mfowethu siyabonga kakhulu mfowethu ake siyabonga baba ekhaya lapha. Ngiyabonga. eMaskandi Music Festival lapha sezoku activation ukuthi ngomhla ka13 siyakhala namhlanje nomfo kaXaba mfowethu sawubona mjikelo. Yebo mfowethu niyaphila. Siyaphila mfowethu ngaloku unihamba kanjani? Hayi sikhona futhi. Mfowethu namhlanje lapha eDube uthini ngoba silapha eDube nje? Ngibingelele bafowethu umjikelo lo ngwaXaba isibongo. Uyaphansi abona ngentinini. Ngithi bafowethu basibizile iBadedeni Maskandi Music Festival. Ibize inqwaba yamaciko mawungekho mhlambe kulokhu uyoba khona ngomcimbi ozayo ngoba ayibaningi kakhulu abacula abakhona. Siyacela bafowethu ukuthi niphume ngobuningi nizothenga amathikithi. Mawungakalitholi njengamanje uyiphuthisela. Thola ithikithi lakho senze activation njengamanje sila iDube sizomema abantu bethenga amathikithi beye emcimbini nge13 lapha eNewtown. Umcimbi uzoba umuhle kakhulu buke unesasa sakhulu ebantwini. Shilo mfowethu niyava ukuthi noma abacizo support umculo ukuthi nanga ile festival nawo kuzayibe khona sibe la eGoli masingahambi kakhulu. Mina njengami ngiyafisa ukuthi uqhubeke lento ngoba isiqalile le goal ayiqhubeke phambili imicimbi ingahlezi ibe sendaweni eyodwa njalo ayiqhubeke ibe nakuzo zonke indawo ngoba abanye bavayele imicimbi sendaweni eyodwa abanye khasha abantu ababodwa uyabona ke abantu abaningi kakhulu umculo lesenza thina kaMaskandi ugxilela iGoli nestudio esirekhoda kuzo naseThekwini kubi khona kodwa nje eningi la iGoli abaculi bahlala la iGoli uyabona ke no mfowethu manje uthini ke nje abantu ngolelo beze bathenga amathikithi zobukhona umjikelo uzobe khona lapha eNewtown enandisa kakhulu futhi nizobe sonke into yamehlo thina siyadlala ke stage sicela nithenga amathikithi nithole nezikipa zakhona ziyadayisa osithandayo zinhle kakhulu nithenga amathikithi ukuthi ningene lapha sanicela bafowethu awumembe nombeje phela ubani umbeje akumazi kunomculo futhi ngale abantu umbeje futhi awumeme nawe abe khona hayi ngeke ngize ngimmeme noma ukuthi akaziwa labantu ababiza umcimbi kusho ukuthi umuntu ongekho lo kwanama ngimazi vele futhi siyabonga futhi kuhambe kahle futhi siyabonga futhi ngempela bayishoyo bazobe khona njengamanje sinana mfowabo bese mfowethu sawubona ninjani kodwa siphe nje kunjani wena hayi siyaphila siyathokoza ngibuka ijacket yakho ubuyaphi hawu mfowethu ngisukela nje endlini ngithi ake ngiphuthume nami ngiyobadedela ngoba vele kunjalo babakubizile ngibiziwe ngikhona mfowethu ngikhona mhla ngenyanga ezayo bafowethu ngithi abantu nje abaphume bethenga ithikithi li150 uzobe usibona bukhoma sicela sithi awungizwele hayi futhi uphethe inkabi zakho futhi uphethe inkabi zami namhlanje nje ngizile la eDube hostel ngokuthi sifisa ukuthi abantu bebone ukuthi ngenyanga ezayo sizobe sizokwenzani ngempela lento esithi ikhona sithi masithi badedele uzobubona kahle futhi ngokuba kwale mcimbi la ekula eGoli isikhathi ngibe sinokuhamba mase emcimbini uthini ukujabula kwakho ukuthi zobe siseGoli kuphume wonke umuntu
Cha, ngiyathokoza kakhulu ngoba imicimbi bafowethu isindlala kakhulu. Ngiyafisa engathi futhi kungabi okugcina lokhu kube kuukuthi kuyaqhubeka ngoba makuthiwa siyoperforma sesihlale sisendleleni njalo nje umuntu akasakwazi ukusebenza eduzane aphinde angene endlini. Uyabona ke shulo ukuthi abathanda ngempela ngoba besijala ukwehla sendaweni ukuthi ake siphume nje la eGoli siusupport lo mcimbi lo nani nizosupport abaciko. Kunjalo ngithi abaphuma abantu besupport umcimbi nathi impela abafowethu sobe siphume siyimisela ukuthi sizonijabulisa eGoli. Amavulela mbuzo manje akuphi nje ngengongoma ku-CD entsha kulonyaka noma kwenzakaleni? I-CD entsha iyeza amavikela ambuso unyaka mawusuya lapha ngasekupheleni njengamanje sisaphusha nje bayazi abantu einkundleni zokuxhumana ko TikTok sithi awungizwele no bathi likuzwele mfowethu angithi asibonge mfowethu dankie. Ngiyabingelela ngithi nje ngiyanibingelela eMzantsi Afrika wonke sithi nje badedele Maskandi Festival. Mama namhlanje senzani usuka lapha ke lemzuzala? Namhlanje i-activation yebadedele izobe umhla ka-13 lapha kuJuly 2024. Ngithi nje abantu abaphelele kusuka manje yabona sashaya ingoma endala kakhulu kanti sizobe sikhona yabona mhla ka-13 uzothabisela khona ngikutshela ukuthi nakanjani uzokumnandi okwamanje uthi uthenge ithikithi lakho namhlanje ukuthenga nasengeti izobe likhona ithengeka eSpar usuphinde uthenga nakwi-Ticket Pro okwakho nje asihlangane khona hayi wena mani uthini uzokwenza ngeketini? Ubona lento lesobe siyenza thulubuke wena ubona Sikokhona namanesi kwaba khona isibhedlela sonke. kufanele wazi nje ukuthi mathunywa ngodokotela uMaskandi wayengayazi Ngiyabonga na ukuthi mama isidiyo nazo manje khona ithini ngala isithi Dr. Buselaphi ke ekhona ithi mina ngentshukantsukana ithi nje intshukantsukana ungayithi zonke iy'tolo uzofika uyithole okwakho nje njengamanje ngizokhuluma nawe kahle ngomhla ka-13 okwakho nje hamba thenga ithikithi lakho bese kuthi na ngomhla ka-13 ayi siyabo ngoba ngithi ngiyabusa yebo la baba ela akasakayiphi ingoma sengiyabusa yebo la bababhetshela bese ngithi yebo khiphi kabi ayi wena kabi oyeyi kabi ayi wena kabi ngithi nje mhla ka-13 ngizobe ngithi mina vele ngintshukantsukane mina vele ngiyatshela mina vele ngintshukantsukane okwakho nje hamba uthenga ithikithi esandleni ithenge manje kuze uzokwazi ukuba mnandi yonke into izoba right ngithi nje ola edube njengamanje sisedube njengamanje asiqalanga kodwa siqale ebhara sayijabulani sathina Mabonya sila manje edube sizothi nje thengana ama-1020 sikhona soba sihleli nani hamba uyojabula jabule kanye nathi kunento lena ethi sidlule kuyo yo mcimbi yokuthi akusafana kudala iqimbi siyakuba indlala eGoli bathi noma ifika kuzoba njani mawubheka ngoba sekeza ngicimbi eGoli ngifuna ukunichazela ake ngithi nginichazele njengodokotela umculo siyazi ukuthi kwezinye indawo njengaseThekwini kune-World Cup nani yabona leya la eGoli ibadedele yona World Cup uyala ngicela ukuthi nibuye nonke nizoyisapota unyaka nonyaka ngizobe ngikhona unyaka nonyaka izohlala ikhona ngithi nje ngisacela sithenga amathikithi ngiyacela ngomhla ka-13 sizothi badedele Maskandi Festival kodwa umuntu ozokwenza ukuthi be-successful yinina ngicela ngithenge amathikithi ngizobe ngikhona nisangizwa sengizwa namanje ngisacela ukuthi ngithenge amathikithi sithi badedele Maskandi Festival bathi kukhona izinto bayigoni bathi igoma Taiwan. This is me and only me and the queen. Ngizohlelile ngomhla ka-13 ngizobe nginani nakanjani and angindawo ngizobe ngisamile sithi
bese lethi kunento abangizayisho abafuna ukuyichaza uyazi abaquli abaningi abaziwayo noma abathi bayazi washa abafuni ukuza la eDube mina ngizohlala ngila eDube ngizoza ngoba ngazi uthando lwenu ngazi ukuthi nina nibaluleke kangakanani ngazi ukuthi lento kuthiwa abantu baseDube benzani kodwa nina ngihlala nginani la angikwazi ukuba ngani ngizothi nina kule minyaka yami athemba ngizamukisa ngithi ukuthi mngaka obe ngamnyama iminyaka eminingi kodwa angikhohlwe yini abantu abazwayo abezi la ngoba bephakeme kakhulu bengcono abezi mina ngihlala ngindaweni ngizothi-ke ngisacela ningijabulise nami hamba nothenga amathikithi ebadedele festival ngisathenga amathikithi 1-2 ngizohlala njalo nginani bese ngithi ngomhla-13 asidibane sihambe sobashuwashuwa ufuna umtshele nalo othi uyamlandela ukuthi ngithanga ngimsabe ngithanda umshukashuka nansi ingoma thenga ithikithi la ngizoletha amathikithi amange ngilethama akabona senze bafuna ithikithi manje bafuna ocela ithikithi manje bafuna ithikithi manje sothenge ufuna uthenga ithikithi manje ningangiphola ngoba mina ngiyaza kunina ngizoba nani la uze kushonela ngangikele nani
ngithi nawe nawe ngiwaphela ehe sobuzabona laba bakhona la laba sebefike stage Sanibona. Ngizobabuza imibuzo engafani ne. Baba, ngicela ukubuza. Yini igama elekhampani eyenza ibathele emaskandi festival? Ikhampani. Yini bathele emaskandi festival? Igama lekhampani elenza umuntu awushuthela kusithembiso ungakenzi isinqumo.